Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini ithile kwaphinda ngene ihambisana nabomndeni waseNdlunkulu namakhosi. Ingonyama ithe iqeme ingozi engeqhwantwala ngokukhothama kaNdlunkulu wayo njengoba kunguye ubeyivikela kakhulu kulabo abafuna isihlalo sayo. Ukube umntwana wayengekho nami ngabe ngikho nabesilo. Isilo sinxusa umndeni wakwaButhelezi ukuba ungaguquki emisweni zikaMntwana wakaphinda ngene. Angazi somisa kanjani kulezi insuku ngoba umuntu ubethu umeganga uthi angizohamba ngiyosho waphinda ngene. Namhlanje umndeni wakwaButhelezi ngicela ukuthi niwubambe lo msebenzi womntwana anishiye nawo athi wanifundisa. Umntwana wakaphinda ngene uhlale kwesobundunankulu wesizwe samaZulu kusukela ngo-1954 kanti amahlebezi abantu abangaqokelwa kwelesikhundla ingonyama uMisuzulu asiqalile. Umntwana oFilimon wakafihla inqindi obesondelana kakhulu noShenge unxusele isizwe ukuba sibumbane kakhulu kunaqala njengoba engasekho umvikeli waso. Bonke abantu abalweli bunye kusuka manje balweli bunye ngoba mabokufana isizwe kuzofa abantu. Umndeni wakwaButhelezi udlulise intokozo enkulu ngokuhanjelwa ingonyama futhi waqinisekisa ukuthi asikho esinye isilo ozosikhothamela ngaphandle kweNgonyama uMisuzulu abayitshelwa ngumntwana. Abantwana bonke abakhale ngumsombuluko abekho abanye abantwana abazofika bazokhala ngokukhethekile ngaphandle kwakho bese becabanga ukuthi bawemukelwa ngomqondo ukuthi bayutho. Asikwazi kwemukela ngalowo ndlela isodi silo yiso sona lesi. Bathi umntwana ubayale kakhulu ngobuhlobo bakwaButhelezi naseNdlunkulu. Wathi hlangalo mhlabathi ofisa ukuba ngiqhubeke ngiyibheke iNdlunkulu hayi kuyibheka kokuba nje lokho ayibheka ngakho ukuthi kuyibuka kwami ngiyibuke ngokuthi ngazi ukuthi usekhaya konina la. Njengesiko ingonyama ibisigezwa emva kokuhambela esifweni.